le ngane izama ukuqoqa isimilo sayo kumfezi ngemsangane. Hayi iyabheda nje le ngane, iyabheda nje lento eyenzile nje hayi yakhe isense izosiphaphela nje. Ushila ngisho abafazi beshadile bahambe beceba abantu. Hawu cha, isimilo somuntu sithi blocker. Ayikho ifoni engenawo ublock. Uma unesimilo umuntu wabona umuntu ongakwazi ukukhulumela inonsense gaxa ublock ngoba lento ayenzakho useyabaqhatha kanti basendimeni babazi ingane ezandawonye. Amadoda aney'nqumo esingazazi uma isuka imfezi imhlasela lona oyishele lona lapha emculweni asena qhawuthi ngenxa le ntombazana ehlulwa isimilo sayo ucovo lebebenzayo qhatha nje iy'ngane. Uma yayinesimilo yona yayigcineleni le message enekushelwa phakathi kwakumele iblock ngesikhathi iqala ukushelwa isizokuveza manje ibithuleleni. Angithi inenhloso yokuqova manje qhathwa manje abantu iyaqhatha lento. Ube nje imfezi ayisokuse isinyokwe isigayigayi ngabe simjubulile lo muntu wasukuthi isinyoko-ke nesibhamazi sikhonkwa kanjani. Hayi bafowethu akungaqhathwa abantu abangaxovani xovana abafana ngenxa yomuntu nje oseluthisile bangaka abamsheliwe baceba nini. Hayi kahleni nini uphapho lo uneqinelwa thina isimilo somuntu osifazane ubhlokha umuntu osuke emkhulumela inonsense nesikhathi angasidingi thula uvale emlomeni umfazi-ke lo hayi lo phaphayo uhamba uyaceba. Hawu akadelanga ukuceba abantu kaFirst Year ceba iprefect bangumsini.